ngoba isikhathi besivuma bengizoke nginabe ukuthi uNkulunkulu why ethi ngibonge uJehova mphefumulo wami. Ngifuna ukuthi ithulo sethuze kwakho ngibonge kuba buka wena unemlenze uyasebenza, buka wena unezandla ziyasebenza, buka wena owakho umlomo usakwazi uyigwinyela, buka wena ngoba usenamehlo asakwazi ukubona. Kodwa uhlulwa yini ke pho ukubonga kuJehova? Ngifuna ukuthi mangilinika nomphako usambe nawo lasendlini zethu, zithi zonke inkinga enibhekene nazo bogogo nani bantwana beyouth, kodwa nibe nazo ukuthi izwi lithi mbonge uJehova mphefumulo wami. Masithandaze. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, wena osenzile izulu nomhlaba. Sibonga ilizwi lakho ekuseni nje, sibonga impilo zethu osinikeze zona. Bekumele Nkosi engabe asikho la sisekujabuleni, kodwa ngoba sihlonipha imisebenzi osenzela yona, siyabonga uNkulunkulu wethu. Usivikela ezintweni esizaziyo nesingazazi, usivikele engozini esizaziyo nesingazazi. Ezinye ingozi Nkosi ezokulimala komqondo nezinye ezokulimala komphefumulo, kodwa ngoba wena unguNkulunkulu osizwayo usivikele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, nanku nomongameli wethu sizothi kuwe siyabonga ngempilo osamnikeza yona. Qhubeka Nkulunkulu wethu usiphe impilo. Sicela egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu ukusukela manje kuze kube kunaphakade. Amen.